Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi usizi lokuhlanganisa abanye onkulunkulu noJehova. Incwadi kaDeuteronomy 6 verse 13 kuya ku15. Womesaba uJehova uNkulunkulu wakho, wokhonza yena, ufunge igama lakhe. Anikulandela abanye onkulunkulu, onkulunkulu babantu abanizungezayo. Ngoba uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu onomhawu. Funa intukuthelo kaJehova uNkulunkulu wakho ikuvuthele, ikuchithe ebusweni bomhlaba. Amen. Ekuqaleni izulu kwakuyindawo ehlala izingilosi zodwa. Iningi lemoya yabantu ingayi ezulwini likaJehova elibizwa ngokuthi paradise. Nokho bakhona abantu okwakuthi uma befa ezulwini. Labo abantu ababethandwa uNkulunkulu ngenxa yokukholwa kwabo okuphelele, bengcwele, njengoNoah, oEnoch, oAbraham, oIsaka, oJakobe nabanye. Siyazi ukuthi uEnoch kwathi eselapha emhlabeni, uNkulunkulu wamthatha wayohlala naye ezulwini iminyaka engamakhulu 3. Ngenxa yokuthandwa kokhokho babo, kwathi uma abakwaIsrael bekhala kuJehova beqilazwe nguFaro, uNkulunkulu wabezwa, wehla ezulwini uzobasiza. Exodus 3 verse 7 to 10. Esebakhiphile eGibhithe sebesentabeni yaseSinayi, uJehova wabanika umthetho wenkolo yakhe ezobabusa. Ngokwamukela lo mthetho wokukholwa, yonke inzalo kaJakobe nayo yayisiba ngabantwana bophezu konke, isifanelwa izulu. Kodwa iningi labantwana bakwaIsraeli alikwazanga ukugcina umthetho uJehova owayesebanike wona, wayesesuka phakathi kwabo. Kuze kube namhla, noma uJehova angaliveza kanjani uthando lwakhe kithi, kodwa thina siyamhlubuka, silandele izimfundiso zabanye onkulunkulu, bese luyaphela uthando lwakhe ngathi. Kwasemandulo uJehova akakaze asiphoqe ukuthi sikholwe kuye, kodwa yithi esamcela ukusikhipha osizini, wakwenza lokho. Esesikhiphile osizini, wasinika inkolo yakhe esizophila ngayo, nathi sayimukela ngesihle. Lokho kufakazelwa incwadi kaDeuteronomy 23 verse 21 kuya ku23. Lapho uJehova ethi, nxa wenza isithembiso kuJehova uNkulunkulu wakho, ungalibali ukusigcwalisa, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyokusibiza nokusibiza kuwe, kube isono kuwe. Kepha uma uyeka kwethembisa, akuba isono kuwe. Lokho kuphuma emlonyeni wakho uyakugcina ukwenze, njengokwethembisa kwakho uJehova uNkulunkulu wakho ngesihle owasethembisa ngomlomo wakho. Amen. Abantu basikhethela bona ukukholwa, kuthi uma sebekholiwe besebenza ukuphambene nokukholwa abasithathele khona, ngaphandle kokuphoqwa. Lokhu kwadabuka izulu nomhlaba ukukholwa kaJehova kunye, kuyinkolo enoNkulunkulu oyedwa onguJehova umdali wezulu nomhlaba. KuDeuteronomy 6 verse 4 kuya ku9 uMose wakhuluma lamazwi. Yizwa Israel, uJehova nguNkulunkulu wethu, uJehova munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngawo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Lamazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Wakhulume lapho uhlezi endlini yakho, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Uyakwabopha abe luphawu esandleni sakho, abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Uyowaloba ezinsikweni zomnyango wendlu yakho
nasemasangweni akho. Amen. Lamazwi kaMose owakhuluma esizweni sakwa-Israyeli angumgogodla ukukholwa kwethu. Ukukholwa kwethu kupheleliswa ngamazwi athi uJehova nguNkulunkulu wethu, uJehova munye. Mthande uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangamandla akho onke. Abantwana bakwa-Israyeli benza isivumelwano njengesizwe ukuthi bayophila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. KuDuteronomy 4 verse 23 kuya 24 uMose wakhuluma lamazwi. Xwayani, funa nikhohlwe isivumelwano sikaJehova uNkulunkulu wenu owasenza nani ngokuzenzela izithombe ezibaziweyo ngomfanekiso wento uJehova uNkulunkulu wakho akwenqabela yona, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ungumlilo oqothulayo, unguNkulunkulu onomhawu. Amen. Umthetho wokukholwa wehlukene kabili. Kukhona umthetho obusa abantu bonke, kungakhathaleki ukuthi ukuyiphi inkolo. Lowo mthetho singawubiza ngokuthi ubuntu. Ukubulala, ukweba, ukudlwengula nezinye izenzo ezinjalo zingokwephula umthetho wobuntu. Kodwa imithetho yokuqala emine emthethweni elishumi ingeyokudumisa uJehova kuphela, igcinwa ngababuswa ngumthetho ophezulu konke. Abagcina lemithetho kuthi ekuhambeni kwabo emhlabeni bahlangabezwe zingelosi, bangene ngokusina emzini oyingcwele, ngoba kuthe beselapha emhlabeni baphila impilo yobungcwele. Imimoya ngokwehlukana kwayo ayihlali ndawonye, kepha ihlala ibe ngamaqoqwana ngokwemisebenzi nangokwemibuso yayo. Kodwa uJehova unezulu lakhe elingafani nazulu. Yilo leli uJesu okhuluma ngalo emavangelini akhe amaningi. Lona ngumbuso kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Matthew 5 verse 19, John 5 verse 28 to 29. Ngaphandle kombuso kaSathane ongumbuso ohlale umelene nombuso kaNkulunkulu, kunembuso eminingi yeminye imimoya eyahlukana ngokwezinkolo, ngokwemindeni noma ngokwamasiko. Le moya emibusweni yayo inemithetho ebusa labo abangaphansi kwayo. IngoNkulunkulu ngokwayo, okungama-gods nama-goddesses. Uma ukhethe ukubuswa yile mimoya kodwa ungasayigcini imithetho yayo, ekufeni ufike ujeze kulamazulu ayo, kuthiwe awuyigcinanga. Kwesinye isikhathi uxoshwe kuleli zulu, uhambe uzula, kodwa usungumoya. Njengoba kunamazulu oNkulunkulu abehlukene, nemithetho yokukholwa yehlukene ngokwamazulu. Njengoba sesichazile, kukhona umthetho wokukholwa ophoqa ukuba ugcinwe nguwo wonke umuntu okungubuntu. Ukuphila impilo yobuntu akudingekile ukuba ube ngumKristu noma ube ngumNazaretha noma ube ngaphansi kwenkolo ethize. Ukholiwe noma awukholiwe ndawo, kodwa kumele ulandele umthetho wobuntu. Lokhu kusho umthetho wokuhlalisana nomakhelwana bakho kahle, wenze izinto ezamukelekile emphakathini. Uma uphula umthetho wobuntu, imvelo iyakujezisa usaphila emhlabeni noma usufile, ngoba yonke inyama nemphefumulo ibuswa ngumthetho wemvelo kaNkulunkulu esiubiza ngokuthi ubuntu. Lo mthetho uvimbela ukuthi umuntu oyedwa angaziphathi ngendlela yokuhlukumeza umakhelwane wakhe noma ngandlelani. Noma yini othi uma uyenza ingemukeleki emphakathini, kungakhathaleki ukuthi ukholwaphi, lokho kungukweqa umthetho wobuntu. Uma ungajezanga emhlabeni ngokwezinkantolo, kodwa umoya wakho uyojeziswa. Bese kuba khona umthetho wabantu ngokwamasiko noma ngokwenkolo yabo. Uma ungawugcina umthetho ongaphansi kwenkolo oyikhethile,
uyajeza ngokwaleyo nkolo noma ngokolelo siko elikubusayo. Lo mthetho obhekene naleso sizwe noma naleyo nkolo uyawulandela ngokukholelwa kulolu siko noma leyo nkolo, noma ungawulandeli uma ungakholelwa kuwo. Umehluko phakathi kobuntu nosiko noma nenkolo ukuthi ubuntu kubusa sonke isintu, kanti usiko noma inkolo ibusa labo abakhethe ukubuswa yilolo siko noma ileyo nkolo. Ayikho into ekuphoqa ukuba ukholwe ngokulandela umthetho kaJehova uma ungakuthanda ukukholwa. Njengoba sesike sasho, lokhu uNkulunkulu ukubhale phansi kuDeuteronomy 23 verse 21 kuya ku23. Ukukholwa uNkulunkulu oyedwa uJehova kuyisivumelano osenza noNkulunkulu ngomlomo wakho ukuthi wena usukhethe ukuphila ngaphansi kwempilo yobungcwele. Lesi sivumelwane ngokobuNazaretha sigcwaliseka mhla uguqa phambi kwebandla, uphakamisa isandla bese uthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Emva kwalokho bese uyabhajatiswa. Inkosi yasekuphakameni ngoJehova. Lesi sivumelwane uShembe usibhale kuyo yonke imithandazo lapho ethi, khumbula ukuthi namhla usuwenze izivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Amen. Uma ungasasigcini leso sithembiso usuwenza isono. Njengoba uNkulunkulu ekushilo kuDeuteronomy 23 verse 21 kuya ku23, okumele abantu bakwazi ukuthi akakho umuntu ophoqwe ukuba akholwe, futhi asikho isijeziso sokuthi umuntu akakholwa. Ukwenza isibonelo, uma uJehova ethi ungawahlabela amadlozi, kodwa wena ukhethe inkolo ekuvumelayo ukuhlabela amadlozi, asikho isono osenzile ngalokho. Kanjalo ekwedluleni kwakho emhlabeni asikho isijeziso oyosithola sokuthi ubukholelwa emasikweni aphambene nenkolo kaJehova, ngoba akukho sivumelwane osenze noNkulunkulu sokuthi usulandela inkolo yakhe. Kodwa inkinga iqala lapho umuntu ofike wenze isivumelwano sokuthi ungaphansi kwenkolo kaJehova, kodwa ebese engayilandeli inqubo yaleyo nkolo oyikhethile. Bese uyakhohlwa isixwayiso uMose owasitshela ngaso kuDeuteronomy 4 verse 23 kuya ku24. Senze izinto uNkulunkulu othe zingenziwa enkolweni yakhe, bese ulaka lukaJehova luyasehlela. Ziningi izindlela zokuhlubuka uNkulunkulu kwabantu abangamakholwa. Okokuqala, abantu bafike bakholwe bethi sebekholiwe bese beyishintsha imithetho kaNkulunkulu. Ngokukholwa baphakamisa igama likaNkulunkulu, kodwa ngokwenza bagcina imithetho eshawe yibo. Yonke inkolo yethu kulesi sikhathi samanje ayisiyo inkolo kaJehova, kodwa iyinkolo yabantu ehlotshiswe ngegama likaJehova, egcwalisa amazwi kaJesu athi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami, kodwa bangikhonza ngeze befundise izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Matthew 15 verse 8 to 9. Nanamhla konke ukukholwa kwethu kwakhelwe phezu kokudumisa uJesu ngezindebe zomlomo, kodwa okuseqinisweni sibe silandela izimfundiso eziyimiyalo yabantu, simdumisa ngeze. Umbuzo ke uthi, uma ngingathathanga sifungo sokukholwa kuJehova, kodwa ngiziphethe kahle ngokwenkolo noma ngokosiko lwami, pho isiphi isidingo sokukholwa kuJehova? Ngelinye ilanga umprofeti Shembe wathi, uma ngingase ngikuthathe ngikusezulwini bese kuthi uma usubuya ezulwini ngithi zinqume intamo ukuze ubuyele khona, ngeke uze ungabaze ukukwenza lokho. Amen. Izulu likaJehova lingumbuso wobomi, liyakhazimula phezu kwezinto zonke, alinakuqhathaniswa nazulu emkhathini.
Uma uhleli nengilosi ikuxoxela lezi zindaba zasezulwini uphelela luthando lwayo yonke into yasemhlabeni ngoba usuke usunokuqonda ngobukhona bezulu. Kodwa lelizwe lobomu nenkazimulo kaJehova ayitholakali kwamanye amazulu. Ayikho. Akukho ukubusa nobuhle bamanye amazulu esake satshelwa ngabo ekufeni. Futhi akukho ukubusa esake saboniswa khona ngasebafa. Kodwa uJehova wehlisa izingilosi ezulwini uzosifundisa ngombuso wakhe. Exodus 23 verse 20 to 27. Kodwa noma abangasekho besivakashela ngezibonakaliso abasitsheli lutho olukhangayo emazulwini abo. Esikubonayo ukuthi bona behlale befuna usizo kithi. Uma umuntu efe waya eparadise akukho lutho lwasemhlabeni oludingayo. Akasoze wabuya wathi ulambile noma uyagodola noma afune ukuganelwa ngaphandle kokunikelelwa. Ngoba akukho buhle nabumnandi basemhlabeni obudingwa ngumuntu osembusweni wezulu. Kodwa kwamanye amazulu imimoya iyayikhumbule okwasemhlabeni bese umuntu ehlehla afune ukuzokwenzelwa izinto owayezenza eselapha emhlabeni. Uma ungasemenzeli zona bese uyakulwisa. Okwenzekayo ke ukuthi uma umuntu esefile bese ewubona lo muzi wamaNazaretha okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga onenkosi eyodwa onguJehova kuphela. Kodwa kutholakala ukuthi akasakwazi ukufinyelela kuwo ngoba akazange wazihlanganisa nawo eselapha emhlabeni. Lesi ngesinye sezizathu esenza abafile babuye befune ukuba inzalo yabo ibakholelwe ukuze ngayo nabo bekwazi ukuba sembusweni wezulu. Kungakho kumele abantu bazi ukuthi kungani kumele sihlale sibamemela kulelizwe lobomu. Ukuze kwelizayo bengahlali embusweni kaSizani. Inkosi busise izwi layo.